isikhathi masihamba isikhathi sokukhula komuntu uyazi ukuthi abantu bayakhula abesifazane. Mayesekhulile wathandana. Mayesethandana ngeze ukuthi hayi useyathandana manje uthandana nalengane. Lengane leyo mfana ingumfo wabo. But yena akazi. Okay. Manje ngoba ngize ngabhalela lana nje kwa Black Life ngifuna usizo. Ngoba ngiyabona ukuthi bazogcina sebekhulelisana. Kanti bangosisi nobhuti. Usisi lothandana naye inganasisi wami. So bengicela ukuthi nihlukane. Nikwazi ukuthi nithandane. Because udadewenu uzala ubaba wakho. Wena kodwa ubungazi. Naye ubaba wakho akazi because bengisaba ukuthi ngimtshele ubaba wakho ngoba ushade noma wakho. Ngingumuntu wesifazane ke nami. Ubhlungu ngiyabazi. So bengimcela nje ukuthi nihlukane ngeke nikwazi ukuthi nina nobabili nithandane. Ingane kababa wakho. Angeke ngize ngikhole ngokupheleleyo because ke kwaqale noma walengana akaza ngitshele ngokupheleleyo naye ukuthi siyini naye befamba bavelo wasitshela kuqala kwangesasikhathi ayisasiqala usibona ukuthi siyajola angasesada siyeke sithe sivuleleke isikhathi esingaka mawukuthi okanye besinengane okanye bengenzeka ntoni. Manje ufuna into ephathekayo ngesandla ukuthi igazi lakho. Yebo. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Gama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Ngiyanimekelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV Plus. Ngiphinde nginamukele futhi. Namhlanje ke sivakashelwe uma na kanjani khona lento esenhlizweni yakhe efisa ukuthi ayikhiphe kulo muntu acela ukuthi alendelwe yena ukuthi abe khona. So asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sobona kanjani? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho ukuthi uma bani nanokuthi wakabani isibongo because ngibona ngathi ugqoke iringi nendawo la wakhulela khona namakhaya wakho. Oh ngihlengiwe isibongo sami ngokamthethwa ngishadele kwaNgubane. Okay. Ukuphi emakhaya? Solundi. Ukhulele khona vena? Yebo. Oh alright. So ngicela usilandise ke ukuthi why ula ekhaya namhlanje. Ngila ekhaya nginenkinga. Yengane kadadewethu ayishiya emhlabeni. Kuma besiba u2. Yes. So udadewethu bekumuntu oyithandana naye, uqomayo. So wagcina semenywa ke indoda eshadile. Okay. Iyamkhuleliswa. Ekumkhulelisweni kwakhe ukhulelwe bevele begula kahle kahle. Ukhulelwe nje kanti vele uyagula. Wahamba ke emhlabeni. Okay. Esezohamba emhlabeni washiye ngitshelile ukuthi ngikhulelwe ingane ekalo baba. Wangisinda ukuthi ngikhulume lento ngoba lo baba lo athi umkhulelisile ushadile unokhosikazi. Kwanzima ukuthi ngimtshene nami lo baba lo because bengimazi wedadewethu ukuthi umuntu vele beyiqomela bandla. Yes. Umuntu nje beyiqomela. Ingane yakhuliswa yimina. Lezi ngane ezu2 eyami iyodwa bese kuba yile kadadewethu. Okay. Zonke lezi ngane beyikhuliswa imina. Isahamba isikhathi masihamba isikhathi sokukhula komuntu uyazi ukuthi abantu bayakhula abesifazane. Mayesekhulile wathandana. Mayesethandana ngeze ukuthi hayi useyathandana manje uthandana nalengane. Lengane leyo mfana ingumfo wabo. But yena akazi. Okay. Manje ngoba ngize ngabhalela lana nje kwa Black Life ngifuna usizo. Ngoba ngiyabona ukuthi bazogcina sebekhulelisana. Kanti bangosisi nobhuti. Oh okay. Ulo owakubo shuthi uzalwe emshadweni le. Yebo lo mfana uzalwe emshadweni. Oh okay. Yeah. Awunalo mhlawumbe ulwazi ukuthi mhlawumbe ngabe kahlanganwa wapi kanjani noma vele kwakhiwelene nomakhelwane nala ubaba wabantu la eshadele khona nala uhlala khona wena manje. Yeah kuthe uqhela kancane. Okay. Nala engihlala khona. So uthe uyizwa nje le ndaba kokuqala mhlawumbe ngabe umbuzile indodakazi
wakho umntwana kadadewenu ukuthi mhlambe kwenzakalani iqiniso yini uzizwa kanjani ngalo mfana uyamthanda noma mhlambe nje into yokudlula ngaleso sikhathi noma into engekho serious kwenzakalani? Wangitshena lona wami ukuthi ma ubani uthandana nobani because nalo wami vele akazi ukuthi Owakuphi usisi wakhe. Ngoba mhlambe yena ukuba beyazi wayengaba nendlela ukuthi amtshene ukuthi hayibo lo muntu othandana naye umfowini. So manje lento iyangidla. Iyangidla lento. Yingakho nje ngibhalele kwaBig Love ukuthi ngicela bengisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngitshene lo wami nalo mfana lo ukuthi labo bobabili bangosisi nobhuti. Uma ngabe bese ku serious ngaleyo ndlela leyo uthola ukuthi akusahlukaniki mhlambe njengomuntu omdala uyovela nothi mhlambe kwenziwe njani mhlambe kutshelwe ubaba mhlambe indaba izifinyelele kunkosikazi wakhe noma kuzomela ukuthi atshele ubaba. Okay. Kodwa njengami njoba ngingumuntu wesifazane ngishadile ngibuye ngiwesabele akubi mnandi because sekuqhamuka ingane evela ngaphandle okungayona yasemshadweni nakhona isindala nakhona kunzima isikunzima angifuni ukudlala ngawo kwamina nje ngeke ngikwazi ukwamukela. Yingakho kungalula nokuthi ngimtshele lo wesilisa because ngiyabaza abantu besilisa bayithanda ingane zabo ngiyazi ukuthi engamukela. Kodwa manje umama endlini mhlambe useke waxhumana nobaba kamntana kadadewenu noma hayi siyabukana nje siyashalazelana because mina vele ngoba ngimshalazela vele nginolwazi oluningi ngayo. Usho ukuthi ngabe akazi nje yena ngempela ukuthi unomntwana angiboni ekade ekhulelwe mhlambe usisi babe ngabona nini? Mina into engiyibonayo phela usisi wami uyahamba ebamba nje. Okay. Naye mangibuka wathi mayesebalo abona ukuthi lengane kabani ugcine kubani. Okay. Ngoba ukuba unalo ulwazi ngabe useke wangimisa nasendleleni wangibuza. Check nje ukuthi umntwana because abantu besilisa isikhathi siningi bayayithanda ingane zabo. Bayayithanda ingane zabo. Yes bayabaleka impela ngiyavuma but bayayithanda ingane zabo. Okay, so kulungile okwamanje ngoba uthe asikuhlanganise nobhuti. Yeah. Ngicela uvele ngimlande ukuze sokwazi sikhulumisane simbona nje ubuso nobuso. Yeah. But kulindele ukuthi uzohetheka, uzophatheka kabuhlungu mhlawumbe okungenzeka angifuni ubele igama lokuzonda but azangakuthandi sisi mhlambe engakholwa ukuthi kungenzeka ukuthi ubaba wakhe amzalayo kungabe unenye ingane kusazobe ipain leyo so kulindele ukuthi vele angeze akwazi ukugwinya fast kodwa ngibonga nje iqiniso lakho ukuthi ukhulume noma ngabe kuthiwa usuqala ukukhuluma ngoba nakho sekukhona i-relationship ke kodwa ngisimanga ukuthi ugcina ukukhulumile. Mina ube ngimzwela kakhulu owesifazane. Ayikho into ebuhlungu ukuthi ushadile ubusuzwa kuthiwa khona ingane enye engaphandle understand nakhona isindala ngoba phela umuntu wesilisa mayefika kuwena uba msulu ayikho futhi into ongayisola ngayo. Ithi ngimlande ngicela nisondezelene futhi uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Sawubona kanjani? Yebo saphila ma. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usokhona. Yebo ma. Igama lami uSihle Ifani wakwaMadiba. Njengoba ngibiziwe uma bengicela ukwazi ukuthi uma ngabe ngibizeleni. Uyamazi kodwa wawambona before? Yebo ngeke ngimbone lapha endaweni lesihlala kuyona ma. Oh eduzane. Yebo ma. Oh okay. Mawubhekile nje uzicabangele ngokwakho. Mhlambe ngabe ubizelweni. Ngakutshela kahle ma ukuthi angiyazi kodwa nginako ukusola ukuthi khona into angangibizela yona because ikhona intombazana lapha aphahlala khona bengike nayibamba cha manje isikhathi esininzi bengihlezi nginayo lapha ekhaya uma ebeyithanda kakhulu ngaso sonke isikhathi manje hlezi nginaye behlezi ibingelela ngaso sonke. Uma wakhe yazi? Yebo uyayazi ngoba hlezi nihleli nayo nje uyabona. Oh okay. Yebo.
Yazi mosheshe uyiceba nje shuthi khona icala lenzile wenzeni? Usungenile nesibayeni wafohla. Ungenile na? Yabo njengoba uchaza eli kanje cabanga bengakakubuzi. But uyachaza inhliziyo necala nakho ukuthula. Shuthi khona lento le ayazi ukuthi uyenzile. Usufohlile yini? Yebo ngathi Jesu. ngathi ngifohlile kodwa yena uma bengicela ngiqale ngazi kuyena ukuthi yena yini le ngathi angangilandelela kakhulu ngayo because naku kusola ukuthi khona la ngilandela yona. Okay, ngiyakuzwa. Kodwa ke usukubeke kwacaca ukuthi vele usufohlile. And uyazi ukuthi umuntu ofohlile ukanikezwe isigwebo kuthiwa wena khokha ngalokho ngoba uweqela uawe. Angisho ukuthi iyenziwa leyo nto leyo. Akulungile ke. So ngicela uphi isikhathi sakho nje umlaleli because umjahile ukuthi ufuna ukwazi ukuthi ngawe ukubizeleni. Ngiphi isikhathi sakho umlaleli ufuna ukuthini? Yebo. Manje ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Okay baba. Into engibizele yona usisi lo uthandana naye inganasisi wami. So bengicela ukuthi nihlukane, nikwazi ukuthi nithandane because udadewenu uzala ubaba wakho. Wena kodwa ubungazi. Naye ubaba wakho akazi because bengisaba ukuthi ngimtshene ubaba wakho ngoba ushade noma wakho. Ngingumuntu wesifazane ke nami. Ubhlungu ngiyabazi. So bengimcela nje ukuthi nihlukane, nikwazi ukuthi nina nobabili nithandane. Ingane kababa wakho. Uyezwa? Yebo ngiyezwa. Kodwa leyo nto le ngasho ngathi ngiphatha kabi. Kodwa nobaba wayisho lento ukuthi mandohlukane nale ntombazana nihlezi ngihamba nayo ngaso sonke isikhathi. Kodwa yena wayengekabamba ukuthi ngaba ngajola nayo. Kodwa njoba wena sewusazi wena ukuthi mavele ndiyajola naye. Yeah, kuloko kungiphatha kabuhlungu. Washo kanti ubaba uthi ubaba wayethi uhlukana naye. Ubaba wayengayifuni lengane ngaso sonke isikhathi masihlezi sisobabini nje umama okanye ehleli nje ezenzela lezo nto azenzela zona sihlezi ngathi sifunda incwadi. Yena ubaba wayengayifuni le nto ngaso sonke isikhathi ehlezi sithi ukuthi mhlukana nale ngane intombazana ngaso sonke isikhathi lengane lena kusiyona ingane ongahlala nayo usungazi uzube sisitabana. Ke manje ngangayikholelwa leyo nto leyo nami ngazama uziprovela ukuthi angeke ngenzeni besisitabana. Ngazama ukuyishela ngayishela yazigcinike ingqoma ke yabo. Manje ke ngoku ngagcina ngiqhubekeka ke ngoku naye ngigcina ngiqhubekeka njoba ndisendibona uma vele sendingiqonda ukuthi ngenzeka okanye uze kuleyanto okanye ikhona elinye icala. Kodwa njoba sesitsho manje yabo ngiyamuzwa kodwa ngiphatha kabuhlungu le nto ukuthi ndohlukane naye because naye lo mntwana ngiyamthanda naye. Kodwa njoba sikusithiwa ngokababa ya zofana understand ya. Uyakholwa kodwa? Ngakholwa because nobaba wabona indlela mhlamba asho ngayo ukuthi uhlukana naye. Yeah. Ngakholwa kodwa angeke ngize ngikhole ngokupheleleyo because ke kwaqale noma walengana akaza ngitshele ngokupheleleyo naye ukuthi siyini naye befamba wavelo wasitshela kuqala kwangesasikhathi ayisasiqala usibona ukuthi siyajola angasesada siyeke sithe sivuleleke isikhathi esingaka mawukuthi okanye besinengane okanye bengenzeka ntoni. Manje ufuna into ephathekayo ngesandla ukuthi igazi lakho. Yebo. Uzoqala uhlehle uye kubaba uyobuza something if ukuthi uyadinga ukwazi noma ufuna into ephathekayo uzozifunela ngokwakho ungakhuluma ngalutho nobaba. Njoba uma seqale sezile wazontshela nami ngizozama ukuconfirma kubaba ukuthi kanti iqiniso nyani na ngempela njoba wayengafuni nihlale nayo le ngane lapha ekhaya ngaso sonke isikhathi. Okay, yazini mhlawumbe awucabanga ukuthi kungcono ukuthi ubaba iphume ebantwini mhlambe mengenzeka kuthi ubaba ezwe indlela thizeni ukuthi hayibo sibona indodana yakho lapha lalela ukuthi sithini story lapha kuba ukuthi wena usuneshow ukuthi lento le ephathekayo ecelayo usunayo usuyayazi. How about lokho? Hayi ngasho ngathi hayi nobaba ngathi ngangcono aqala yazi angani nami mase njoba sendiyazi manje kophoqeleka ibe usisi wami mase ngiyazile ngokupheleleyo. But what if ubaba awucabangeni ukuthi unesizathu sakhe sokuthi athi
hlukana nalo sisi kodwa angakutsheli ukuthi usisi wakho. Awucabangeni ukuthi unezathu zakhe? Ya, anganaso isizathu sakhe kodwa mina bengingayicabangelanga kuloko because ngaso sonke isikhathi abafana uhlezi kusithiwa wena mfana omncane angeke uzukwazi ukujola. Manje mina ngifuna ukuba neproof ebambekayo ukuthi ya ingane kababa le. Ngizotsho nami ngithi ngiyeke ngokupheleleyo nami lento le. Uyacabanga ukuthi uma uqala kubaba uthi na kanjani uma uzoyazi loo nto? And awucabangi nje wena ngama-feelings ama ukuthi uzophatha kanjani? Ya, ngiyakuzwa lokho kodwa angeke ngize ngithandane nami nosisi wami ngenxa yakama because naye uma vele mawukuthi okanye ingiliyangane liyasizoyithatha sizoyifaka lapha ekhaya naye kophoqeleka ukuthi mayibe usisi wami manje kungani sizomfihlela kanjani? No, ukuthi ipoint lami belisekuthenini wena uqala uzithole, angisho ukuthi ufuna into ebambekayo. Yeah. Uqala uzitholele wena kuyima uhlehla uya kubaba. Angali mina uthi uye kubaba. Angiphiki, angisho ukuthi ngifihlela. But bengimana ngicabanga nje umama wakho. Because angisho nawe njengoba uyinsizwa uzokhula ngelinye ilanga. Okungenzeka futhi ushadelwe ube nomkakho. Okungenzeka futhi uphinde ubone nakwezinye indawo ube nomntwana nakhona. Uyamcabangela unkosikazi wakho ukuthi uyofila kanjani ngaleso sikhathi. Mina bengingafuni ukuthi izinto siyifuqe. Kodwa ke mawuthi ufuna uqala kubazali ngeke ngize ngikukhethele. Mawuthi yona indlela ongaba happy ngayo it's fine. Ungaya kubaba. Hayi, ngifuna kuqale sidibane nabazali. Bengayenza ngindodwa lento. Kuyafana ngeke ngize ngikholelwe ngokupheleleyo. Kanti mase bekhona abazali kulapho nizokwazi kahle ukuthi iqiniso ngempela nayo babasho kodwa ingane yakhe leya. Because nama ngiyazi mina khangela isitye ebunyameni. Okay. Ngiyakuzwa. Uyamuzwa kodwa? Ya, ngiyamuzwa yena. Uzizwa kanjani ngokuthi ubaba useke wamkhuza ngalento before? Yabona. Shuthi uyabona phela ukuthi imbewu yakhe. Umuntu esilisa uyakwazi ukubona. Wayengeke azayiqala. Mangibuka wayengeke azayiqala. Akwazi ukuthi akuphoze umfana wakhe. Ungekho asolayo. Shuthi yes. Shuthi khona lento esenhlizweni yakhe. Kuyikona ukuthi mhlambe akathola indlela ukuthi aphumele obala ngayo ngalesa sikhathi. Nanokuthi ke phela kuneyindlela ngoba batholela umntwana vele beseshadile. Yayibona leyo nto leyo. Umdala kuno sisi. Angimncane naye kodwa kuyaphoqeleka ukuthi kumele mina ngi-understand yonke into. Yeah. Okay. Uzizwa kanjani ngaleyo ukuthi usefohlile? Uzwile leyo noma uzibile? Angazi ke shuthi sizohlangana endleleni inkomo. Fana baba wakhe akhipha inkomo enhlawini. Futhi Jesu. Uyaphoqa angiyazi mina lento ukuthi ngizoyithini. Ngabe ngcono ukuthi naye uma wakho khona. Yes. Inkinga umthwalo wonke ubhekene nayo. Because wena ophilayo manje. And nami lo mntana mzongizonda ukuthi ma why ungashona. Buthuleleni. Ngoba sasithembisene nosisi wami ukuthi ngoba loya ushadile. Ngizoyithula. Ngize ngife nayo. Manje ke akusafihleki phela manje. Akusafihleki ngoba usevele wahamba oqoma khona. Uyacabanga? Ifihla kanjani into kanjani? Kumanje mhlawumbe bakhulelisene nje. Enye inkinga ke futhi le. Enye inkinga leyo. But ke ngiyabonga ke ukuthi usilalelile usiphila isikhathi. Sengicela manje ukuthi kube kuwena ke ukuthi usheshise ukukhuluma nabazali and uyazivumela yini ukuthi sikusize nge-DNA test noma into ozozenzela yona eceleni lakho ngendlela yakho ngesikhathi sakho. Ngifuna ukwazi mina ukuthi wena mhlambe esayidini lami yini ungafisa ukuthi ngifake isandla kuyona ufunani mina. If nakhona futhi ingekho into engingacela ukuthi ngikusize ngayo kulungile futhi anginayo inkinga. Ngicela ukuzwa ngawo ukuthi yini isenhlizweni yakho. Ungangisiza nge-DNA test man. Okay, DNA test phela. Yeah, kahle into ezawubonakala nje kahle ngokupheleleyo. Okay. Yeah, ngezoba neqiniso because nami ngizoba neqiniso ngokupheleleyo naye kungani yabantu. Uyazibona kodwa uhlukana naye ungasathanda naye.
Ya, Uyambona nje ushare plate elilodwa naye njengodadweni endlini. njengoba sesivele safohla nje, ngingatsho ngathi kophoqeleka ukuthi masi-understandane yabo. Because Okay. sesenzile yabo. Kunjani kuba nenkani? Siyafana yabo. Unefana. Siyafana because Sisi wakho. yeah, sisi wakho. Siyafana. Yahleka noma kufika angiqondile ukuhlenga ngoba izinto enje eziyenzeka and akukona kokuqala ngikuzo kuyikona ukuthi kusuke kubhlungu-ke. Mbuka lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani. Ngiyacabanga ukuthi uyosivumela kodwa ukuthi ama-results ngibuye ngizowasho. Yebo ngiyawavumela ma. Okay, siyobuya-ke sichaza nakhona sisho ukuthi uma uqambamanga no asikho lapho but ngiyobuya ngizonikeza ukuthi athene ama-results and ukuhamba kanjani indaba zifinyeleleni kubaba and ubaba uyithatha kanjani lento kanye noma lo ashade naye nje sonke simo ngiyobuya ngiyochaza ukuthi ngizochaza ukuthi kwagcina kuphelele kuphi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, like, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.